Ngikubingelele mlaleli ngiphinde ngikwamukele kwi-channel yethu ezinohlonze Trending News. Namhlanje ke bengicela silalele nansi ividiyo kaBhodilana echaza ubungozi bendlwabu. Kodwa cishe sonke siyayazi into angithi sonke siyenzile, ngithi cishe sonke siyayazi ukuthi yini. So bafowethu lento le iwumoya okuhlasela as individual. Njoba ngichazile kuleya video ngathi mina into ekucala ma umuntu wesilisa icala as if unesidingo somuntu wesifazane empilweni yakho, and then the more uyenza lento it's the more ubona kahle ukuthi angisamdingi kakhulu umuntu wesifazane, yabo. Kahle kahle lento le iwumoya okuhlaselayo ukuthi uyenze lento uyi-enjoy uwedwa, yabona. Futhi ke kubantu besilisa ke baze bayinanazele bathi lento lena mfowethu ayicela imali, ayina stress sokuthi ekseni kufuna uvuka ukhapha umuntu, uyayibona into kanjalo. So like iza ngokwendlela enhle lento mawuyidadisha ke nezingane zethu bafowethu seziyafundiswa lezi zinto, bayitshela ukuthi mawuyenza lento kumantombazana awubi pregnant, avoid pregnancy, futhi ke mawumuntu avoid izifo eziningi, mawumuntu wesilisa avoid ukimpregnanta amantombazana. Bachaze nje bathi it's good for healthy, kupromote self esteem, kupromote indlela yokucabanga. Bayikhulume nje kahle bafowethu, bayinanazele uyibone kahle ukuthi hayi muslento le into enhle, yabo. Reduce prostate cancer emadodeni, uyayibona yonke le nto le. But bazalwane lento le iwumoya, and umoya omubi ngoba ingaze ikubambe ayifuni ukukuyeka. Ingaze ikubambe lento le ayifuni ukukuyeka, ugcine so enjoya yona more than omunye umuntu. Ngisho nabashadile lento iyababamba bafowethu, yabo. Akusilula ukuthi kuyeke lento mase ikubambile. Lento lena bafowethu into ekuhlasela financial, uyabona. Mawenza lento le financially angeke uyibone ukuthi wenzani ngemali, uyabona. Iyafika imali iphinde ihambe futhi ezandleni zakho. Lento lena yenza sure bafowethu ukuthi wena emshadweni upartner wakhe aka enjoy ngoba wena wenza lento, uyabona. Ka enjoy ukuba nawe ngoba wena so enjoy lento more than upartner wakho. And lento lena yenza ukuthi makuno partner wakho, angisho sojwala ukuyenza mawuvakashela upartner wakho, mhlawumbe ubuye emsebenzini ubaba, ngikhuluma nabantu abashadile, ubuye emsebenzini ubaba, mhlawumbe uzohlala naye weekend usebenzele ekudeni, awuzwisisi, uyabona. Ufisa ngathi angahamba mase kahambile uyamkhumbula, but makakhona la endlini awumkhumbula, ufuna ukuthi ahambe, uyayibona lento le bafowethu iphinde futhi i-destroy izingane kubantu besifazane, yabona. Iyazidestroya izingane futhi ke kumuntu wesilisa i-decrease ama-sperm counts, uyabona. Ngazi noma niyasizwa leso singisi bafowethu. Injalo nje bafowethu i-decrease futhi i-sperm count kubantu besilisa, uyayibona. Ningixoleleni bafowethu, I'm on duty. I-decrease i-sperm count ke kubantu besilisa. Lento le bafowethu iyisitha, iyamdestroya umuntu, i-destroya ngisho i-career lento. And futhi ke bafowethu kulento lena ikwenzela isidina ebantwini, uba umuntu ongazuthi awunagazi, yabo. Ikwenzela isidina, abantu abakuzwisisi mawenza lento. Konke la wena ufika khona ngazuthi unebhadi, bangabathatha abantu uthola ukuthi wena une-qualification engcono kunomunye umuntu, bavele bathathe lo ongena qualification engcono bamthathe emsebenzini, ngoba wena lento le kwangazuthi kubangela amabhadi, yabona. Ikubangela amabhadi ukuthi impilo yakho nje ungayi-enjoy, uyayibona. Abanye bahlela abasebenzi, abanye basebenza kodwa imali abayiboni ukuthi bayenzani, yabo, ngenxa yokuthi lento ibabambile. Let me tell you something ke bazalwane enye futhi ebalulekile, uyabona. Lento le into ebuhlungu ngayo ukuthi iba generational. Lento le bafowethu iba generational ngoba ayigcini kuwe. Ngizonitshela imfihlakalo namhlanje. Lento le bafowethu ayigcini ngawe, iyaqhubeka iye einganeni zakho. Abanye bafowethu they are struggling ukuphuma kulento ngenxa yokuthi okhokho babo noma abazali babo babehlushwa ilento le, kodwa bangayivezi, bangafuni usizo ukuthi basizakale, babehlushwa ilento. Lento njengoba beyibahlupha
yachubeka manje seyihlupha wena. Mayisuka ukuhlupha wena iyohlupha izingane zakho. So ibona lento bafowethu ukuthi ingozi kanjani. Ingozi ngiyacela nje. That is why ngithi funani usizo. Ngisho bazalwane noma kuthiwa awukholwa. Ngokwesintu nabayivumi. Bathi lento le into like yokuthi vele ikubangela ama bad luck. Ngisho nangesintu mina. Ikubangela ama bad luck, ikuvalela iminyango, uba nesidina nabantu, uba namashwa, basho kanjalo bafowethu. So bafowethu lento le iyalapheka ngegama lika Jesu. Iyalapheka ngegama lika Jesu. Ayikho ke bafowethu into engalapheka egameni lika Jesu. Iyalapheka. That is why ngithi ziningi izindlela zokuthi lento uyistope le. So uma udinga usizo mcontact bafowethu, mcontact. Uma udinga usizo nje mcontact. Lento le bafowethu iyalapheka. Ama generational things bazalwane, izinto ezisihluphayo generationally siyazimisa bafowethu. Siyazimisa, asinamandla, asinasabelo phezukweni. Ungafi nalento le, ungafi ngoba iwumoya omubi. Iwumoya omubi, ikuthathela imali yakho, ikuthathela izingane zakho, uthi uyakhulelwa siphuma isisu. Uthi wenza lokhu izinto zakhe ayihlangana. Uyabona? Kungenxa lento le. Yona imnandi bafowethu. Hayi yona imnandi. Uyabona isono simnandi bafowethu. Isono simnandi ngenye indlela, kodwa umphumela wayo lento hayi ingozi bafowethu. Lento lena uma ikubambile uba ngathi uhamba nesitshaba sabantu. Mawuhamba nje uyeza ukuthi awuhambi wedwa. Ngisho nasendaweni mawufika nje uyabona abantu abaneso likamoya. Uthi makakuphuphe ebusuku akuphuphe unabantu nje abangazwisiseki abade abamnyama abanjanjani. Uyabona it's because ile mimoya ama giants lawo ohamba nawo. Phela lento bazalwane iyakhula le. Iyakhula lento. Angithi uyicala ngokuthi umbone umuntu mhlawumbe omkhalelayo bese soyamzindla. Uyabona? Mayisuka lapho mase ikhulile lento bafowethu ikwenzisa ukuthi manje akusadingi ukuthi umuntu umbone. Uyabona? Mase ugraduate la usabukela next. Uvele nje uyiimagine lento uyenze. Uyayibona? So ingozi bafowethu lento ungayithathi light. And another thing bafowethu, let me tell you this. That is why kubalekile ukuthi ube honest. Ungathi ubuzela omunye umuntu. Boba honest ngoba indlela umuntu wesifazane abadelivered ngakhona ayifani nendlela umuntu wesilisa abadelivered ngakhona. Iyahluka bafowethu, andelivereki ngokufana. Uyabona? Iyahluka bafowethu. So ngicela ukuthi ke abantu babe honest mabaya kubantu abadinga usizo kibo. Babe honest ngoba lento le mawuba delivered akufani. Uyayibona? Akufani bafowethu. So ke that is why bengithi angichaze nje kancane ukuthi abantu bazi ukuthi ingozi lento. Ingozi kakhulu bafowethu. So isitha ke futhi ke mawumuntu wesilisa uyenza lento sitshontsha ubudoda bakho. Siyokhanda amadimoni ngesidoda sakho. Uyabona? Siyokhanda amadimoni. Lawo madimoni iwona lawa tshontsha ama finances. Aqala ngawe phela kutshontshela ama finances wakho besaya nakwabanye abantu. Yabo amadimoni nje athunywayo ukuthi enze imisebenzi. Uyabona? So injalo ke bafowethu ngicela ukuthi ngibambe khona la. uNkulunkulu anibusise. Ngiyafisa ukuthi nibe delivered bafowethu. Ngiyafisa ukuthi abanye sebaqalile bangithinta bafowethu. Ungafeli ngaphakathi. Ungafeli ngaphakathi. Please ngithinte mawufuna usizo lwami. Ngizokunikeza inamba yami ya WhatsApp. Sikhulume ku WhatsApp. And bafowethu abanye abantu bayangidinekela mangibabuza ama question. Yabo bayangidinekela bafowethu. Uma udinga usizo awudinekele umuntu. Mangibuza ama question, that is why ngithi mina ukusizeka komuntu wesilisa akufani nokomuntu wesifazane. So mangibuza ama question ungadineki. Ngifuna ukwazi ngithole lenkinga yakho ngoba akusizi into ukuyika phezulu. Phela mase ngizokunikeza isolution ngingakubuzanga ama question sesizobe siyika phezulu lento. Yabona? Ena ngeke uzosizeka, ngifuna uqamba manga mina. Idemon le hey imimoya kuba hey bafowethu masilwa lento le siba ku spiritual battle. Ayikho lula lento kuyaliwa. So manje wena mawuzoyithatha light mangibuza ama question udineke kwangazuthi sengifuna ukwazi ngawo. Mina ngifuna ukwazi ngawo, wena ufuna usizo akusiyimi. Wena ufuna usizo manje masowudinekela mina uchaza ukuthini. Uyayibona? Masowudinekela mina uchaza ukuthini ngoba wena udinga usizo. Mina ngidinga isizo. So mina mangibuza ngenzela wena, ngisiza wena.
So manginibuza ama question bafowethu ngicela nibe honest niphendule yabona. And then masibona ukuthi indaba yakho inzima kakhulu, I refer you to a person yabona ongakwazi ukuthi akusize, owesifazane uyayibona. Injalo nje bafowethu. So lento le kahle kahle ifuna istrategy, akusiyinto like ongamane nje uvuke ekseni bathi hayi so right wena awusayenzi. Udinga istrategy bafowethu. That is why ngithi ziningi indlela zokuthi usizeke ngalento. So injalo ke bafowethu kwangazuthi uNkulunkulu anganibusisa nonke egameni lika Kristu Jesu. Shalom bazalwane.